Abanye benu ubuqhawe bami nobuqhalaqhala bami bayokubona sengihambile emhlabeni ngoba ngiyeza ithonga lami liyangihlangabeza lisendleleni. Ngibona ingadi yasekhaya bekhupha ithuna ngenhloso yokungibeka ngokuthula umama inyimbizi ukuyibamba kuyamhlula ngoba kade nethemba lokuthi ngizokhula. Nowayengizonda usethola isikhathi sokuqamba amanga athi kade angithanda naye kodwa ngisadla nhlavana bengazi ukuthi mina sibangani naye. Nginibingelela babukela emakhaya igama lami uSimnikwa yami imbongi. Uyazi ke mase sila sizokhuluma amaqiniso sokhuluma ngama-testimony ayikho isho efana nalena ngangobuye ithole ndawo mkhulu ngicela ubingelela abantu bakho mfowethu uhlezi uyishaya kamnandi lezi inkondlo zakho mfowethu endiyazi ngendlela oyishaya ngakhona kuyomela ukuthi ngelinye ilanga sike senze i-concert yeinkondlo mfowethu nje yabona mesibona ukuthi siyakhula nathi kulento esenzayo sike sinikeza abantu bepoetry mfowethu besintu ukuthi bazi bazoyibonisa mfowethu sivule nje iplatform la khona mfowethu sidedela nje abantu besintu ukuthi baqophisane ngomlando wesintu kodwa ngenkondlo mfowethu ngiyacabanga ukuthi ngaba mnandi kakhulu lokho ngiyoyifanda ngelinye ilanga mhla ngiba nemali kuba ukuthi kuba umcimbi nje wepoetry mfowethu angibingelela abantu ke mfowethu mina ke ngumcebo mfana kagogo ungcobo omkhulu uMashiya Mahle ufuze fulela unyuswa iqade elihle thina esafaka umuntu enqini savuka sakhwifa ilanga thina amanye amadoda ebiya ngamahlahla sabiya ngeenkomo awu mfowethu Saluka sakho sithini so mfowethu bathi onompunyumphunywana uphunyuka bemphethe uma favuke njengedangabala intombi zimbuka zihamba namasokazi yahoshi ma mkhulu yazi mkhulu masikhula noba mhlawumbe la ngikhulele khona mawukuthi ukukhulunywa ngedliso ukukhulunywa ngentando lokho into ukuthi mawukuthi ufuna ukudlisa le ntokazi kumele umthengele iDanone noma umthengele ichocolate bese ufaka lento phakathi kodwa masifika la ekhaya kwamcebo mfana kagogo ukhulunywa ngedliso lephupho ingaba mhlambe mawukuthi wena wakwalisebenzisa ledliso leli lokudla ingaba mhlambe isiphi isathu esenza ukuthi uliyeke mawukuthi awakazi ulisebenzise isiphi isathu esenza ukuthi wena ubone ukuthi ngizohluka mina angisebenzise idliso lephupho rather than elokudla mfowethu isizathu sokuthi ngiliyeke idliso lasekudleni mfowethu ingoba nginezathu eziningi kodwa nje ngizothi nje ukubala nje kancane kwezathu enginazo mfowethu esikhathini esiningi abantu banezifo yabo njengoba nginabantu njengoba ngangishilo ukuthi kwi WhatsApp iyodwa nginama WhatsApp awu4 kwi WhatsApp iyodwa nginabantu aba more than 10,000 so ocabange uthola ukuthi nginikeza umuntu idliso ahamba ayoyenza la vele umuntu onesifo esithize lo muntu avele ashone ngeke sabhekwa ukuthi lo muntu benesifo esinjani so kuyobheka ukuthi wathatha wamfakelana umuntu bese malokho washona ngoba kunabantu abathi mebebona izinto zenze bese abe nonembeza umuntu athi yazi ngathatha into enyangeni ngadlisa usibanibani eseconfessa bese malokho kasho ukuthi waseshona sekuzohanjwa ke mfowethu ke kuyobhekwa ke mina ke kubhekwe nalabo ngoba eqinisweni mfowethu idliso lephupho idliso lasekudleni linako ukungcola ngandlela linokungcola mfowethu ngoba ukhumbula ukuthi sihlanganisa izilwane lapha ukuze zizokwazi ukusebenza sihlanganisa izilwane ezithize ukuze zizokwazi ukuthi lisebenze as much as sihlanganisa izinkambi but kunezilwane okumele uzifake lapha ukuze zizonikeza ledliso amandla so into engenza ukuthi ngiliyeke mfowethu ingenxa yaleso sizathu lesi yes lona mfuna uqamba amanga isisebenza into akazi uyibone kodwa okubuka umuntu odlisiwe esikhathini esiningi ube nesifo sesifuba esingapheli ngoba ngenxa yalezi zinto esizifakile and futhi leli dliso lilasekudleni mfowethu linako ukuthi lakhe iTB so akumele ukuthi siyinyanga sigijimisa imali sikhohle ukuthi sinakekele ihealth yabantu so uma ucwepheshe wenyanga njengami nje esengagraduate nje esengudokotela ngiye ngithi ke mfowethu ke bheke ezinye indlela ke ngoba phela ngithi unekhanda ley'nkambi bheke enye indlela ke mfowethu yokuthi ukwazi ukuthi ureach leso standard leso sedliso khona into engisazoyikhipha mfowethu leyo engizoyikhipha mfowethu angifuni uqamba amanga angiyiposi funa ukuze wena ngqo kumina idliso hayi fana leya nayi
leyana iwubuthakathi kwangempela kodwa ke phela ke mfowethu ke Ubuthakathi obuhle. mina lapha ngifuna uqamba amanga mfowethu lapha uhamba nako nje ukuthakatha impela nje mfowethu lapha into eserious ngoba lapha sisebenzisa ikhanda lemfene. Yeah, hayi khuleka. Iyeze video yakhona. Ngoba uma ufuna ukuthi into leyo lo muthi lo usebenze kwangempela, ufuna ukuthathe isilwane okuganga ngaso. Okay. Shuthi uma uzothatha isilwane okuganga ngaso bese uzolanda ubuchule baleso silwane. So ubuchule baleso silwane buqhamuka kuphi? Ekhanda. Okay. Ingakho mfowethu if uzofuna ukushaya into yebhizinisi yokuthi ube umuntu othatha konke ufuna ukusebenzisa isandla semfene. Ngoba So uma ufuna ubuchule bemfene kumele usebenzise ikhanda lemfene. Futhi kahle kahle isikali semfene osidingayo. Hayi mfana hayi ngiyakutshela yabona engisazoyakha. Hayi ngiyakutshela wena ngisazoduma. Ngabona mina ngithi ngisazoduma abantu bebengakangazi bengisabashaya ngo 20% izinto engizaziyo khona engisazokwenza mfethu uzobona and futhi abantu bazorefer futhi kule video le basho ukuthi hayibo yazi washo umkhulu ngendlela esokwenzeka ngayo kodwa lapha kumele ube dedicated wazi ukuthi uma usuyenza lento okay usuyenzile kumele wazi ukuthi lo muntu usezobe isigqila sakho. Okay, so kumele ulande umuntu lapha angithi lezi zinto lezi zekhafulo ibambelele besizenza zibe mild yabo ukuthi ukwazi ukungena uphinde uphume. Yeah. Lena mfowethu angifuna uqamba amanga hayi le uyayilokha straight lo muntu akahambi idlula ngisho nedliso leli edingilincomo ukuthi elasedleni ngoba yabo mufile la kunomunye umuthi engizokugeza ngawo ngaphambi kokuthi usebenzise lo mina ngikugeza sifuna leyo nsila leyo usugeze ngayo kanye nalowo muthi loyo iyo into esoganga ngayo ke leyo ke mfowethu ngoba ngifuna ugeze yonke indawo lo muntu mecabanga yonke into ngawe kusukela ekhanda kuze kuyofika einzwaneni sifuna leyo nsila le yayo yonke indawo bese emva lokho uzongifikela nesithombe sakho isithombe sakhe njalo bese emva lokho ke hayi angakhulumi kakhulu mfowethu ngoba angakayikhiphi le ngoba ufuna ukuleqe futhi ikhanda lemfene uphinde futhi ubuyele ngemuva uphinde uleqe shuthi umuleqa awuleqi ngokuthi uleqe bese uyaphenduka ubuyele ngala ufuna ukuleqe bese ubuyele emuva ukuze noma esefuna ukuyeka abe umuntu back and forth ayakutshela mfowethu ngiyakutshela mfowethu and lapho akho discount angifuna ama discount leyo i-prices uzosuka serious siyasebenza phela lapha mfowethu angifuna uqamba amanga ngoba kwayimina nami sengizithwesa omunye umthwalo. Okay. Yeah, so sengizithwesa omunye umthwalo ngoba lapha suke sesiyombamba umuntu mfowethu in a way nami mfethu engeke ngize ngijabulele emasithweni wakumina leyo. Okay, kodwa ke so ingakho ngifuna abantu abaserious abantu abathi lapha mkhulu ngishadile o lapha seyokhiphile ilobolo o nginengane abantu abafuna ukuvusimisa kahle abantu abazodlala mfethu angiyifuni leyo nto leyo yabo so ngifuna nje mfethu ukuthi yabo uma uzowenza le nto ufuna ukuba ukuthi ngempela uyalentoza la kusikhafulo ke mkhulu leyisa ukuthi umuntu umkhafulo sisebenza ngifuna understand ukuthi sisebenza kanjani mhlambe ngibuyisa umuntu ekakade ngithandana naye noma ngingasebenzisa kumuntu nje engiqalayo nje ukumbona and mangisebenzisa sekafika uthando libakhona immediately noma like kusebenza kanjani. Angifuni ukudlala ngawe mfethu ngithi sizokubuyisela umuntu ongakazi uthandane naye. Okay. Leyo kusuke enye into mhlambe iwasho ukuthi uthando ulowo muntu lo hayi ukuthi isikhafulo mfethu sokubuyisa umuntu okwaba naye. Alright. Yeah, lihle nje iqiniso mfethu isikhafulo esokulanda umuntu owake waba naye. Okay. And futhi nakhona wake washo na wathi cha nami ngiyakunika ithuba ngiyakuthanda. Yabo meko waphimisa lawo mazwi lawo lo muntu ke mfethu siyamlanda. Definitely abantu abaningi mfethu abasebenzisa isikhafulo sami ngingasho ukuthi 75% wabantu sebebuyelene nabantu babo. Yabo wajabulile and futhi mina ngiyona inyanga ezoqamba amanga ethi 100% wonke umuntu uzobuya cha khona la khona engeke ngahluleka khona ukubuyisa abantu but kodwa
siyahlala phansi sibheke ukuthi yini ke enye indlela esingenza ngayo ngoba uthola ukuthi umuntu njobe engabuyanga mfowethu ngenxa yokuthi mhlampe wena idlozi lona elikuphuce lowo muntu sadinga ukuthi uyolungisa umsamo sadingakala ukuthi mhlampe futhi nakhona uthi ukuphahla sadingakala ukuthi wenze izinto ngendlela noma mhlampe futhi nalowo muntu loyo uqinile mfowethu ngoba phela imindeni nemindeni iyabasukumela abantwana babo yabo uthola umuntu wagcaba waba nento ethize yokuqinisa so siyadlulela ke siyephambili kumele uthole insila yakhe ke lowo muntu sikwazi ukuthi ke sisebenze kodwa ibakhona indlela indlela yabo nje uthole nje insila yakhe mfethu siyakwazi ukuthi mfethu siyiwashe mhlawumbe leyo noma ungathola iskipper siyiwashe sikhuhle lawo man leyo ndawo leyo insila leyo sikhuhle leyo sithole lawo manzi akhona bese siwafaka siwavuvuzele kwisikhafulo sakho bese emva lokho siyoneka hayi ngiyakutshela mfethu uyabuya awuzobuya mfethu uzobuya mfethu ngoba phela la sesimsebenza ngeyakhe insila yabo sesimsebenza ngeyakhe insila and nakhona nami usufake leyo insila leyo ukuthi ngempela ufuna azu izikhalo zakho kuyomela ukuthi uthole inyembezi zakho uthola inyembezi zakho mfethu kulula uthatha nje uanyanyisa upressele emehlweni uphuma inyembezi uyibambe ngoplastic bese emva lokho kuzovuvuzela le add value usuyinekile enale yansila yakho uphinde ufake neyakho zithule ezinsile ezilanga phakathi ngiyakutshela mfethu senihlangene ayakutshela khona ngaphambi kokuthi sibafonele yabo ngifuna nje ukubuza le ndaba le ukuthola ukuthi umuntu kuthiwa ulaliswa nesilwane ukulaliswa ngesilwane angithi mhlawumbe kusuke kunomuntu ukulandelanisa naleso silwane ayikho enye indlela umuntu angayenza yena zikho mhlawumbe izinto umuntu angazenza like self sabotage in terms of ukuthi ugcine ku-attracteka isilwane elaliswa isilwane kuningi baba ukusithi cha kuningi mfethu kuningi ngoba ukhumbule phela mfethu ukuthi akuzona zonke izintombi ehamba endaweni ezinhle okay akuzona zonke futhi insizwe ehamba ngene emgodini right ngoba ukhumbule ukuthi kunabafowethu la abakhuphula izinto zabo ngegazi uthola ukuthi umuntu mfethu unomuntu ambulala manje uyamlandelela lo muntu lumkhokha loyo umoya so wena usuyolala nalowo muntu loyo usubona ngathi kunezinto eziqinyayo kanti wena usuke wathatha ukungcola kwalomuntu manje usulandelwa ilezi zinto uthola mhlawumbe umndeni walowo muntu wamsebenza ngezilwane ezithize ukuthi zimhluphe wena ngenxa yokuthi wena awazi ufika uyolala nalowo muntu bese uhogela leyo nto usuyaqala manje usumuntu nawe ojahwa izinto ezithize uthola ukuthi futhi nakhona uzohamba uyolala nomuntu kanti umuntu usebenzisa izilwane zokuthi abe nemali next thing emva lapho uthi uyabona mfethu nawe sekunezinto ezilala nawe kanti ulande lapha yabo so kuningi mfethu okwenzakalayo mfethu ugcine nawe uzibona uba nezilwane uzibona nawe uphupha ulele nabantu nazo zonke lezo zinto akuzona kuphela lezi ethunyelwayo ezinye mfethu uyayihogela ngokuthi uhlangane nomuntu ungazi ingakho uma uyindle emnyama mfethu ufuna uhlale kancane kancane ube umuntu ozihlambululayo uhlale kancane kancane uzigeze mfethu ngoba iblockage sithola kubona futhi abantu esibathandayo yabo iqiniso nje lilapho mfethu alright mkhulu hayi kuyezwakala mkhulu ake sibezwe ke mkhulu laba namhlanje ukuthi basiphatheleni laba ama testimony so wena ufuna ukulalela ama testimony hayi uzobona ukuthi ngilapha kwangempela yana ndime ngithanda mina mfethu angisabi yabo ngiyababona abasebenzi bami bengasebenzi kulezi insuku yazi ama message afika ku 200 200 kodwa ngiqasha abantu abaningi mfethu ufune baziwe la ukuthi abawenza umsebenzi caba bagcina nje Saturday kuphendula abantu yazi ayikho right leyo nto leyo kodwa ngiunderstand ngenxa yokuthi nama WhatsApp awu4 mhlawumbe ngenxa yetraffic yabo leyo nto leyo kodwa kusamele nje mengiqeda la ngithi ukubathethisa kancane nami ngithi ukubamba imiholo yabo yabo imiholo yabo ingabi ifika early kodwa ke asiqhubeke nohlelo ke mfethu senze kanje nake sizothi nje testimony lana so testimony so ngithi yabona testimony typeile angibheke umuntu la so sizofonela nje oyedwa la okay ijamile ijamile usunge siyanywa kancane yehla nje ungehla okay asingeneni kumuntu phakathi inside okay asisize mesifonela umuntu oyedwa owakwasineze testimony ezikhulumele yena sizwe ukuthi uthini
Okay, ithi calling. It's a calling. Ngabe ithi Hey, ring. abantu besilisa abanganayo amadatha. Eyi. Hey. Okay. Ngoba phela sithi kuneyiwasho nje akathe ngani iyiwasho Nkosi yami naye azibone ethola imali. Hey, alright senze kanjena mfethu. Ungangena nje Okay. phakathi. Alright. Usize ukuthi usiphatheleni la. Usisi bazohlula abantu besifazane usize ukuthi mhlawumbe uzothi ring. Mhlawumbe Ithi ringing. Hey, abantu Yabo besifazane. shuthi uhleze nedatha. nedatha. Uyayisebenzisa iyiwasho. Uthibone ukuthi uzoyibamba ke yini. Hey. Hawu. Thokoza gogo. Alright salukazi. Baphila njani? Ngiright. Bengisafuna nje gogo ukuthi nje sithi ukukhuluma kancane la. Shuthi kahle sishutha lento le ye YouTube. Njengoba sishutha gogo ube umuntu owakwasinikeza itestimony phambilini. So manje bengisacela nje gogo ukuthi ke usithi halamuzi kancane nje gogo ukuthi iziphi inkambo wayisebenzisa and kuhambela kanjani. Okay, ngimina ngasebenzisa uPinky Pink. Pinky Pink. Hey Pinky Pink yasithatha Pink isiqoko. hayi kuhanja. Hayi uyasithatha isiqoko Pinky Pink yezwa. Kubuya ngisho ni omthandayo ongasamfuni. Bayabuya gogo. Babuya bonke. Angiyazi mina le. Ngase ngafutha 3 days ngisama blesser iswasho sama blesser. Hayi mkhulu iblesser ngiyakutshela. Yeah. Ngiyakutshela. Kuyabhutshwa. Hayi kuyabhutshwa mkhulu. So lukubhejelwa nje wena gogo unikezwe imali kube mnandi. Yebo. Konke kuhamba kahle. Hayi gogo niyongikhohlwa ngifile nina. Kodwa mina ngiyilutho ngaphandle kwenu. Hayi nawe ulitho ngaphandle. Ngempela nathi asilutho ngaphandle kwakho mkhulu. Usho kanje salukazi. Yebo mkhulu. Wazwalenza kusuku lami ke salukazi ngiyajabula ukuza lawo mazwi kuwena yezwa. Yebo thokoza mkhulu siyabonga. Ngathi ungaba nosuku oluhle. Yes siyabonga mkhulu. Thokoza. Hey. Mfethu uyazi uPinky Pink kodwa mfethu. Hayi siwele sayiqala le show. uPinky Pink uhambe kanje. Uhamba phambili. Pikota. Hayi mfethu angiyazi mina lento mfethu. Angiyazi mina lento. Alright ke senzeni kanje na mfethu. Solomunye si testimonies alright. Angibhekile njalo angithi uzobheka wena la bese ngiyangena. Ubuye ungene. Phinde ngene. Phinde futhi. Phinde ngene. Awuphinde. Ngene futhi. Ugcina nje. Hawu Nkosi yami angeneka. Yeah. Alright, usibone lona ke. Okay. Calling. Shame bandla. Na kanali idatha. Uthi ngizama ukugcina mfethu. Ngizama ukugcina bese emva lapha hayi. Testimonies. Kodwa namhlanje azange sizokona. Bathola. Ungangena nje anytime mkhulu. Okay, phakathi inside. Osiba phone. Alright, hayi. Ziyachusha. Hayi likithi ringing. Sizwa yakithi shuthi mhlawumbe isabhizi yagijima lapha. Mhlawumbe emajimini noma mhlawumbe esayibambelo wakwakhe. Nkosi. Hayi. Sibheke umuntu. Awumbheke mfethu. Mina ngikunika ithuba nawe. Uzo testimonies bese mbolokho kuyambheka. Yes nazo. Babona abantu ngangena anytime. Yeah, ngangena futhi nazo mfethu. Alright, hayi. Usifone la size. Hawu. Usafonele iblessa la. Awuphinde futhi sibone futhi. Testimonies. Sibuye futhi. Ngena futhi nazo. Asiboneke. Asize. Sasebenza. Yabona ke Ongibheke mina okay uthi ngibheke la testimonies. Nazo ke lana ke ngingene. Alright.
Senze kanjena. Angasi samfonela la. Alright. Yeah. Okay. Senze nje testimonies. Sibuye siye futhi. Sibheke enzansi impela. Ungena futhi? Phakathi. Alright. Ringa semthe. Alright, ring impela nje. Kodwa Ayibambi. Afuna usineze testimony. Funa ukuthi nje une testimony enamandla kanjani? Mfowethu. Awu. Akusenani mfowethu, hayi owenza wena kokugcina. Mhlawumbe kuzoba soku right mesenze le yodwa. Hawu. Kodwa, hawu yodwa kuphoba khona amakhela. Hawu. Mina angivumi le. Athi ngene, anginanga manje mkhulu. Athi ngibo. Ngena futhi. Alright. Sengikhohlwa ukubheka phela nami, hawu Nkosi yami, hey. Hayi ubona ngeprofile picture ukuthi uhappy lo shaya ngesinye smile. Sprite, advertise no Colgate. Wavele wasiphoxa ngokuthi kangamnedatha shame bandla. Wathi ngenza kokugcina naye futhi ngala ngithi kanje testimonies. Sesithi nje. Halakasha. Phakathi inside. Esize la. Insizwe. Ringa. Hayi. Ngathi akana data na Nkosi yami. Usibheke la testimonies. Testimonies seyatype hey. Sifuna type endaweni eright. Sifuna type la. Sifuna ukuthi ungene okay. Angene. Ungene phakathi inside. Alright, hayi. Asizwe na intokazi la. Hello. Thokoza Koko. Thokoza mkhulu njani? Ngiright salukazi no right. Hayi ngiphile njengohleleni ubuyekweleti. Hayi ku right ke Koko ke. So lana siyashutha Koko, shutha lento ethi ka YouTube. Manje siyabona ukuthi uke wasinikeza testimony. Manje ngithi uthi hala muzi kancane usichazele ukuthi wasizwa yiliphi ikhambi. Pink water. Pink water. Angifuni ukudeda kuye na last month yakhumbula ngagijima isipecial sesidlulile. Hayi. Ngazolanda upink water. Pink water unamandla. Awunamandla pink water. Ngilala ngkhona nje ngenxa yakhe. Ha, okay msalukazi osichazela Gogo. Hey, noma ungawasha amagama kodwa usho nje Gogo ukuthi ukuphi ngokwesimo sempilo. Hayi impilo yami ihambe kakhulu ngoba even emsebenzini. Kumnandi. Even emsebenzini kumnandi. Manje ngifunana netransport ngiphiwe ifurniture yonke yendlu. Ngihambisi ekhaya. Ayiwo. So impilo yami imnandi nje ngifuna ukungasho. Hey Gogo cha. Imnandi ke lezi indaba engizwayo salukazi. Hayibo. Increasing ngapha. Hey. Abantu abawu5. Abantu abawu5 Monday ngena komunye till Friday kanjalo. Bakhuphulela imali Gogo. Ngithi ngithole ama message kanye. Hayi bona Gogo uzwela. Inyanga le njengoba uzohola 24. Imali siyakufakela. Ngathi mina yini ngizongitshela iphupho nini. Nangibheka iPayslip yami vele hayi kunjalo Nkosi yami. Hayi Gogo cha sho emakishini mina. Gogo sho zikuvumile ke lezi inkambo nasalukazi idlozi kade mhlawumbe lalifisa ukukuneza ibusiso salukazi. Kudala ngilahlekelwa imali, kudala ngiluza imali. Manje ngiyabona ukuthi imali yami iyabuya le bekudala bayithatha abantu abangakwazi ukusebenza. Manje iyabuya manje. Abangakwazi ukusebenza Gogo. Abajwayele ukusiqola bathatha imali. Hayi wena salukazi wazavela wakuqeda ke namhlanje. Hayi mina ngihambela ngedwa ngopink water futhi nakuthiwa nje kunopink water ngigijima kuqala ngithi Nkosi ngibekeleni. Awu. Yes. Hayi Gogo hayi kumnandi.
kumnandi kuzwa lezi ndaba gogo yazi. Hayi, impilo yami imnandi sengiyaguga ngo-August ngenza 52. Khani ngizoshada. Ha. Awona gogo ngeke kwenzeka konke kuhle empilweni yakho. Hayi, bangithola ikhehla la ngipropose so angifuni ukuyingothi suke kwami. Hayi. Angifuni ukuyingothi ngiphelele. Ungihambela kamnandi uPinkota gogo yazi. Hayi. Ngiyaqala ukuza umuntu oncoma kamnandi kanje. Yazi kuwe ngendlela oncoma ngathi uyawuthakazelela gogo. Yey mkhulu uyabona kuba ithakazelo zawo ngiyakwazi. Ngiyazoma ngawo. Ivele ngivuke ngubambe ngisho ngicabuze kanye ngithe kodwa wena. Bahleka abantwana endlini. Baze bahleka abantwana bathi mama wenzani? Ngithanda ngiyekeni. Ujabulela uPinkota? Ngiyenza yazi. uPinkota wami. Hayi gogo ngeke uyaqeda. Ayithathela uPinky. Yeah. Hayi khona usisi wakwangifonela naye wathi kimi ngibonile lapha ngisuka ePitori ngathi hamba uzobona ngathi ufika ufuna uPinkota. UPinkota uzokusebenzela. Ngathi ungabheki into eziningi. Bheka uPinkota wena uzobona. Yeah. Iviki nje enough. Iviki enough shem. Kwashintsha. Mkhulu kumnandi. Hayi ngiyabongela salukazi, ngiyabongela salukazi yezwa. Hayi kumnandi kuhle kujulile. Ngiyabonga salukazi. Ngiyabonga salukazi. Liyajabula nedlozi lami la likhona. Melizwa amazwi aqhamuka kumuntu engamazi. Engathi lingasigcinela wena. Lengathi bangasigcinela wena. Basibekele wena nje size sifike la sifuna khona. Mina ngiyabona sengifikile. Thokoza gogo, thokoza. Thokoza mkhulu ngiyabonga. Siyabonga salukazi nje siyi-team sonke siyabonga salukazi yebo. Thokoza. Sengize ngiyaziwa nalapha e-ofisini basho bathi mafika late. Thokozani ngiyabonga. Hayi gogo lukile salukazi ube nosuku olumnandi yezwa. Ngiyabonga mkhulu. Yebo. Nawe futhi ngokunjalo. Yebo. Hey, bazonqoma mama uPinkota yezwa. Bese ngiyawazi phela udumile ngezikhathi zawo and futhi mina nginendlela yami yokwenza ngoba ngufana nentando. Yabo ngeke yabo njobe eseyibona esilandelwe ikhehle lithi vuka le yanto leya asuke esitime ngayo mfowethu. Kodwa yasebenza ke. Hayi mfowethu nami ngijabulela kona lokho ukuthi abantu bayathola ukusizakala impela. Futhi bahleli futhi bajabulile mkhulu. Yeah, into ebalekile leyo nto mfethu ukuthi abantu baphile. Yabona. Khulu ngaphambi ukuthi igoqe esivale. La kwiswasho sama blesser. Kusho ukuthi uma uyinsizwa usebenzisa iswasho sama blesser lapho sesaba nemali abadlalele ekudeni. Mfethu ngikutshela ukuthi njoba kuthiwa ama blesser, iblesser alikhethile ukuthi umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa. Umuntu okupha imali uyiblesser kuwena. Alright. So ungamthola umuntu wesifazane oyiblesser lakho. Okay. So njoba ngangithe iswasho sama blesser ngangaqondele ukuthi phela asabantu besifazane kuphela. Ingenxa yokuthi abantu besifazane ibona abalinormalize leli gama leli kwabe ngathi ilabo. Okay. Kanti mfethu iblesser mfethu uyalithola umuntu wesifazane uyalithola umuntu wesilisa. Niyaza insizwa. Injalo. Ngicela bakhumbuze ukuthi isigubhu. Mina la ngikhona bakwethu ngiseSoweto eBaramoli opposite ama-Towers eOrlando. Ngaphakathi eMadam Teresa Laundromat kunesigodlo sami lapho. Ngisho ke indawo ke le esayibhidliza kuyiHome Affairs sayenza sakwaba isigodlo sesalukazi. So njoba ngisebenza lana bakwethu ke kukhona ke abantu uthola uhlaba bafuna ukuza esigodlweni. Sineyimoto esiyikhiphayo uhlala kwakho sikudilivele but mawukuthi ufuna ukuza ngalawo uzoba nenhlanhla ngesisikhathi ungibone uthi ukuxoxisana nami bese emva lokho uthola izinkambi zakho uma uyithengile. But if ungekho la eGoli into kuzomela ukuthi ungenzele yona ke kuzomela ukuthi ungifakele imali yokucourier which is R60 or 110 sikucourierele izinkambi zakho uzobe usukwazi ke lapho ukuthi uzithole bese emva lokho ungena egroupini uthola ama instructions. Mawuthi ke futhi nakhona ufuna ukuza eBhavini iBhavu Friday Saturday and Sunday siba nalo kodwa njengoba ngithi kuchazela ngalo wamuthi mfowethu loyana ngathi ngeke uzube nesikhathi uzoba ukuthi nje from Monday to Sunday uyangitshela wena ufuna ukuzowenziwa lo muthi fike sikwenze kodwa kuzoba nechaos kuzoba nechaos mfowethu
asivele sibampintshe ngoba sibampintsheni ngawo Friday, Saturday and Sunday. Ngawo umuzi lo muthi. Ya, ngawo lo muthi omusho engisazo introduce. Hayi usazoqopha imlando mfowethu. Mungangazi usazongazi. Mungangazi usazongazi. Bese emva lapho emanzini siyanini Sunday emanzini. Siyokhuphula ithunywa siyocela ezidalweni ukuthi ihlambululeke. So ke ila ngimakhona ke mina. Yeah, hayi sima lapho vele kodwa sasho ungabi nomona nalento, like, ushare, usubscribe. Thokoza.